Yeah, guys, you have been waiting for the live. Mara. Guys, please like the live. Chinese follower, Chinese follower, Chinese follower, Chinese follower, Chinese follower, Chinese follower. Mama, Yeah. ngifake i-belly piercing. Asing mo? Hayi. Ilokho kwecica ngithi? L. Cha wehlule. Cha wehlule nje. Unamanga suwehlule phela. Hawu. Noma ngabe ngisho kubingelela, ngabuzi nokuthi unjani. Hawu phela wena uthena ke usufake icici Hey. enkabeni. Lapho. Uyazi ngisho ukuthini lelo lokhuzana? Lelo cici lelo suwelisho ukuthini? Ngisho ukuthini? Akunankinga mfethu. Wayelisho ukuthini? Akunankinga. Akunankinga sisi. Hayi. Ngizolikhipha. Ngisho ukuthi nje ufakile ulifakile. Ayo. Mangilikhipha. Angizwa. Mangilikhipha. Usulifakile. Like mangilikhipha. Usulifakile. Mase kufika nje abantu bezokulanda ukuthi indize emkhathini. Undize nje sisi unganqabi. Undize. Tshela futhi angihleki. Wayeshumayela ngalento umfundisi esontweni. Mase ulifakile nje sekunakele. Sekungasekho ukwenze njani. Hayibo mangilikhipha. Usuke kungasekho ukwenze njani. Kuzovaleka imbobo. Hayi, imbobo nje mase uyivulile. Ucabanga nje. Mase ufika wena ezolweni. Usufika ezolweni nathi uNkulunkulu kwase kuba nembobo manje kule nkaba le. Mina ngakuletha emhlabeni imbobo ingekho. Asiqinkhipha. Sacela ubuyele emhlabeni uyovala imbobo. Usuyabuya la usuzoba yisipoki, usuhlupha thina. Mama sengiyalikhipha. Awusazi ukuthi imbobo uyivale kanjani. Qinkhipha. Khululeka nje sesiyekela. Sekonakele. Sekonakele vese. Hey, mina vele ngiyathandaza. Uthandaza necici enkabeni. Akunankinga-ke. Wathi una uNkulunkulu umuntu ongonanga akaphosa itshe kuqala. Shuthi phela mina ngizophosa idwala-ke phezu kwekhanda lakho ngoba ngonanga muntu. Hawu mama. Vese ngizophosa iTable Mountain. Hayi. Uma uphosa uba nesono. Hayi khululeka nje sisi ngizophosa iTable Mountain mina. Bukeni umama. Bukani mina. Bukani ngiyinzipho anginazo. Fakile ukhulumile nge-TAR AI. TAR AK. Fakile. Excuse me.
ngizolikhipha. Akunankinga, mina ngikushoyo nje ukuthi nje ezulwini uNkulunkulu uma ethatha ijika uhambe Ngizothandaza. alright. Akunankinga nje. Mase kuthiwa nje, so where do you stay? Ukhona uthi ena masuhlupha usubuyile usuzoba isipoki kumele ubuye uzohlala naye. Shuthi wena futhi ucela imali ucelela ukuyogqobhoza inkaba. Mangathiwa leyo nkaba iyaqathaka nje ungenza njani? Ngizoyixosha nawe. Uyazini ukuthi ingane uma ukhulelwe Ngikhulelwe. cha, Manje. ngisomdala. Ingane uma ukhulelwe kuba nentambo enamathela ngayo, edla ngayo, ekuthiwa i-umbilical cord. Eyakho-ke iyolamba izishwabane sesiseqatha inkaba yakho. Ilokho nje ngikushiya nakho. Kanti ayidla amathumbu? Ngithi mina eyakho ingane ngeke idle eyakho. Ngeke izidle kwaqathaka leyo nkaba leyo. Ngoba vele ingane kunamathela lapho lentambo lena ende ingane edla ngayo kumama nengane. Iyolamba iyophuma izacile eyakho ingane. Uyothi ngasho. Ngizothandaza. Okay. Yobe qala ngawe ukuthi ingane iphuma nekhwashuko eswini. Iphuma. Kungakenzeki lutho. Iphuma nje. Ngiyaxolisa. Ha uxolisa kimi? Shuthi phela uyoxolisa enganeni sisi. Uxolisa kumuntu wrong phela uxolisa kimi. Pregnancy yani? How? Yes. Uyoxolisa kumuntu wrong ke sisi. Akusenani. Angithi akusenani. Angifakanga. Uyozala ingane encane ngomzimba. Angithi ubona ukuthi ingane ziba yidufuza. Ingane encane ngomzimba bese bayiqukula abantu ithi nje helele. Angazi ukuthi uhlekani. Ithi nje helele mabequkula ilula ngalendlela ukuthi yiphepha. Tshene mina. Hawe. Halima, you didn't say bye. You were live earlier. The reason why I didn't say bye-bye we live earlier nizwa yini? Lapho engihlala khona. Kungqongqoze. Elinye ibandla njengengize ngilisho nezwana. Malingqongqoza manje bengafuni babone ukuthi ngikhona because bengisaba ukuthi ngibajikise yabona uma bengathi angibalaleli. Bathi bangqongqoza ngavele ngapanic ngavele ngacima. Ngiyaxolisa. Anisfollow. Follow. Qedile ubhala, sesiqedile. Please follow. Sesiqedile. Please follow us. Sanmonani mother and daughter. Hello. Sanmonani mother and daughter. Phela ngithi abantu bahlezi base bafuna ukuzizwela uma sengilenza ilo. Ibhesi.
Sesiqedile ukupha. Kulo December sobe siphoselana ama-ARVs. Hayi, iy'ngane zakwi-comment section. Uvale umlomo. So isingisi sikamama, thank you. Nedi. Sanibonani endlini, yebo. Please follow, guys. Hawu, kanti imbali itholwa kanjani? Nami gcane ngifakela imbali phela ekhanda lami. Ashley, Sawubona. lama exam abelidinga ibhodlela kodwa. Hawu, Udlele coke? angazi phela. Oh. Do you guys live in the same house? No. Sesiqedile. Mama, please sing one song. Yo. Abanje banganitshela iqiniso namhlanje ngikho right. Ngiyakubona ngaze uphansi. Ngikho right, so I'm just khona seqomile. Uwe. Sini camera maka end. Hayibo. Mina. So right. Oh, skit Olsen, thank you. Mommy, please. Ngiyangilo. Yes, it's fine now. Does your daughter live by her grandma or uhlala eres njena? No, Ashley. No, Ashley. Ashley ingane right hike. Mhlawumbe nguwe nje lo ucuncebayo. Amanga. Ucebayo. Snitches gets. Get stitches. Uvuya lo ucebayo. Nenamba kamama vele. Angizange. Ashley, I would not. Thank you for the flowers. Hawu. Ashley, Mina. Yazo. Akumina. Why ngakusola? Hayibo. Akumina. Usinto sikhuluma nabantu bangu. Otherwise. It tastes like chicken. So bad. Ingakhethi ingane right uma wakho. Ngisoze ngakutshela ukuthi ubani usuke ngisendela. Mama, please stop ignoring me. Snitches get stitches. Man. They get money. Bukan mazinyambo esawafana. Esingacela. Ngiyacela esiwozobona. Bukan. Ave ufane nendodakazi yakho. Iyona efana nami, akwazi ukuthi ngaba yimi engifana naye. Ngithabo i-copy and paste ngapha kuyena. Hayi ukuthi i-copy and paste ngamina. Let's follow. Let's follow. Let's follow. Let's follow away. Let's follow her too. Thank you, Sizwe Sihle. Perfect plagiarism. Yes. Nani kamalat.
Chinese follower 7. Chinese follower 8. Hey, phela Tinkerbell swingane yami. Tinkerbell. I like your name. Tinkerbell, Tinkerbell, tinkle all the Ow, way. ow, ow. How? What jingle bells? Oh, jingle bells. Jingle bells, jingle bells. Ay. Jingle Nya all the remix. way. Nya remix. A baby. A 2025. Oh, phela nya remix. Nya freestyle. Oh. Sengifisa ukubona ubaba kaNana. Guys, angishadanga nobaba kaNana, Nkosi yami, nobaba kaEnhle. Uzonitshela yena mhla evakashela ubaba wakhe ukuthi ngiyadlala guys, u-Enhle waqatha-ke ebhanoyini, niyezwa? Hhayi ukuthi angishadanga nobaba, u-Enhle waqatha-ke ebhanoyini, niyezwani? Uma eqatha-ke ebhanoyini, ngibona ngengane ethi nje cwi ebhanoyini, ngathi ingane phela le. Ngagijima phandle ngafike ngambamba. Ngamthola kanjalo-ke. Ngeke ungibiza ngomisi. Ikhona nenye indlela enhle ingane kanti eyenziwa ngayo. Ikhona. It's ama-stocks. Njengopopayi ama-stocks. The birds. Ayikho enye indlela ingane eyenziwa ngayo. Yo. Ikhona nenye indlela ingane etholakala ngayo. Oh, mina ngiyazi. Mina bengithi iyathengwa. Hhayi, abanye bayayithenga phela, kuyahlukana ngey'tolo. Abanye bathola emibhanoyini, yabo. Ngaphandle makhona enye indlela eniyaziyo-ke. Hayi. Yasho yazi? Inyoni. Inyoni. Stocks. Amaqandeni. Please follow, guys. Please follow me. Please follow me. Please follow me. I'm advocating for myself only. Ngiyadlala. Please follow us. Azwamahle lo mlungu. Iyathengwa ingane enhle, uqinisileke. Qinisileke. Life science yaliphika ibhano ithi cho. I-life science iyaliphika ibhano ithi cho. Ithini-ke i-life science? Ithi life Chaza science. enhle. Like, yabo siya evolve. Like, kufika qala kube chicken, donkey, horse. Bese kuba i-monkey. Look. Bese kuba i-monkey. Dolphin, then a human. Dolphin. Evolution. No loose. How? Dolphin. Guys, cala ningfollowisha. Cala ningfollowisha kule live. Cala ningfollowish. Lapho Ubani mamuya sense. Thank you. No Lucy. Nama-Afrikaners. Epidemis. Epidemis. Nangethu Lucy how mina sengenzeni. Multiple sclerosis. Thank you. Hawena. Ngiyabonga nge-gift. Yo, bese wabiza nje igama. Esophagus. Hey, ethe ngiphuza amanzi osophagus. Ngilisa amanzi osophagus. Thank you so much. Thank you. Yazi indlela nje oyiyona. Bengitshela ukuthi uzothi. Bengitshela ukuthi uzothi. Qale kube yi-chicken. Kube uthe kube yi-chicken, kube yi-chicken. Bengitshela uzothi kube yi-chicken licken.
Ngisengikulindele njengoba kufana nawe lokho. Chicken cake. Ngiku-evolution mina. Thanda amazinga enhla. Nkosi yami phela ingane yami perfect-ke. Esifethu ubuka kanjani mufuna No. Hello, Nomonde Ngema. She's just a baby. I'm just a baby. I'm just a boy. I'm just a baby. Just a baby. Please follow. Guys, nami ngicela ningi-followish. Ngicela ningi-followisha. Ngicela nifollowisha ngapha, nifollowisha ngapha, nifollowisha ngapha, nifollowisha ngapha. Simultaneously. Vice versa. Is duplex. Kanye kanye. CPU. You're multitasking. It's called multitasking. Mami, I've always in my life I don't Usebenza phi mama? Ufanele ukuba uthisha. Nami ngiyakufisa inkosi yami ukuba uthisha. Ngiyakufisa. Kudala-ke Hi, Nulizam. ngoba ngiyazi biology. Thank you. Kudala-ke ngoba ngiyazi biology. Ngacela omunye uthisha ukuthi angizofundisa i-biology. Le senibiza nge-life science. Mangifika iy'ngane eklasini ngathi mangikhuluma azingihloniphi. Mangithetha ziyahleka. Zizodwa zizabafana zithi please teacher, hey muhle mese. Ngavele ngashiya phansi. You guys are here. Everyone's favorite jewel. Thank you. Please follow. Thank you. Refill it. Lazi lalihle igama lakho refill. Elaborate. Discuss. Thank you, Lisa Kanya. God bless you. Motivate your answer. Oh, hey. Uthi uMankosi kuwe enhle, please say Mankosi. Hey, Mankosi. Thank you, your faves. Thank you. Ngiyabonga yezwa yini. Thank you for feeling. Thank you. Mama, Mami. Nulizam. Ngiyayizivisa nje leyo nto kwama-comment ngithule. Mama, kuthiwa nini Nulizam? Ama-results is equal to imali yenwele. Awukho eduze kwa-enhle yini no? Ashicumurwa. Oh. Enhle, you look like your mom and you look beautiful. Thank you. Ngiyambonga. Siyabonga. Follow. Ngisacela ukuthi niye epagini lami. Kulabade bethi angicula iculo lithi share phela sazane kangcono. Epagini lami khona usisi wami omncane. Usisi wami omncane kusho ukuthi ngesingisi cousin, yes. Cause ingane yami omncane wami. Iyalicula lelo culo lelo. Igama lakhe uThandeka Mtshali, uTDK. Nizolifica uyalicula epagini lami. Nimfollowishe epagini lakhe. She has also like a new song. Mama, inwele has nothing to do nama results. Ay uzobona kangithi has something to do
Angijabona akayisendile ama-results. Akayitholile imali as a result. Angijabona. It has everything to do with ama-results. Do you even shout at her? Yes, of course. She was supposed to do her hair in Italy, but was. Hello. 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 It's Almin. Hello. Guys, Chinese follow. Ubona Hmm? abantu that have already followed you. How? She gone. Ashley. Damn, amagama afanayo. Damn. Ngiphuma phela. Fundaphi? Somqinisa. Ey, fesi Zulu. Esikhona ifilter la. Stop looking at me. Stop looking at me. Why am I Islamic to go to Willabo? Ay, baby hair. Hey, baby, hey. Cha sikaqedi. Yeah. Ma, is it true ukuthi duty uqedile ukubhala? If you find it, you would say, No. hey, boy, It's not true. Scarlet. Futhi imali ngeke izingene. Sisabazana kumele sifakile imali 2000 kanje approximately. So, very baby. Baby, hey. Hey guys, ukuthi ningifollow. Follow. Hawe mangathi ngikundile la yabona. Baby hair. Baby, hey, very. Follow. Hey Anele, muzo Ashley. Ke akasekho. Ashley. I Yasengikhohliwe. Nah. Oh, We're not about to do that. We're not about to do do that. that. What did I do? What I do? What I do? U-Ashley voucher mami indaba. Yazi. I will never do such a thing. Soze mtasi. Ha! Yabona isikhozo ngiyasazi. Thini? Soze ima enhle ima yabonake. Yini? Soze. Oh my gosh, no, I forgot. Soze ndenze into enjalo. Nanguthi. Ngiyakubona wena Edle. Angisanazi u-Ashley mtshela ukuthi ngithe mncako just. Ufuthi ngomqhe. Usho kimi show account. What you trying to get into? What you trying to get into? Thank you, Lisa. Guys, cani follow. Uzakhalo omunye. Mfolloweni. Mase seyotshela umawa akhe. Ngoba kube ingane. Cani follow guys. Can you see Ashley now? Oh, ngicabanga ngizokupha 5k ngenyanga. Yuu, mali engaka. Angithandi imali eningi. Action before words. Action. Smile, can you buka live? I would never say such a thing. I would never do such a thing. I would never. Hey, kuba abazali bashutha kanje. Befakela amabhubezi. Nanko mele uround. Guys, papa yini? Ani follow ukugcina papa yini? Ima, hold on. Hold on, wait. Sokhuluma ngamaphepha. Is abantu Sesiwabhalile. bethaba amaphepha. Khuluma. Ani follow guys. Ayibuxhopha abantu. Hawu
seku-in love. Yes. What are we studying? Follow. Ubonaphi? Like la bayasho thina banfollow you. Oh. Follow. Nangiyakwazi uyilakhele live. I-like. Kuzinjangazi. Kuyanela noma? Ah. Kuya-eda noma ngiyacofa. Angazi. Hawu kuya-eda. Ka-add. Ofa. Oh, dlala nini? Guys, follow. Kuthiwa uyakwazi ukubamba iskrini lokhu Hey, yabo? not ulokhu uthepha wakho. That is so old fashioned. Hey, yabo nje kube thina Like. siyayiphasa le course bese Hawu. soyilungisa leyo nkinga leyo. Sithi nje you just hold the screen bese Good night, guys. Sha. Our time. Hey, Endleni roommates. Hello. Uyaqala yini ngena ku-live? Indaba. Ubalo Beyonce. It's Ilonga na Beyonce. Shuthi mama Beyonce. Oh no, yeah. Cishe wena. No, cishe ngathi like already somebody already told us ukuthi kahle nansibo Beyonce. Oh. Yakhumbula. Guys, papa yini. Ngiyabonga ukungifollow, yes. Thank you very much. Kanti papa cishe. Come on now. Man. Good night noma ngiyolala kabi ngoba ngiphendule. How dinhle mfethu yana. Yeah. Ngiyakuthanda nami baby wami. Bye Snako, bye Ashley. That just sounds weird. Noma Bye Ashley, ngilana. Hayi when Like. usumdala wena. Like, Sisho esilabasha manje. I love you too, Shanizi. hey, Papa idombo yini? lesalithwala Ngani? ngokubu Ashley. Follow. Yeah, isn't Indaba fesa sinazo namhlanje. Angifuni amama. Papa yini?